Sikhulise ngesigqoko. Kubikwa ukuthi labo abathembisane umshado komunye wo-KFC baxhaswe yiwo wonke umuntu oseNingizimu Afrika. Umuntu unikele ngalokho anakho. Kuthiwa-ke kulabo abanikelile kubalwa-ke nomunye othe yena uzobasiza ngokubafundisa istep. Wathi ufuna bangene ngesamagundane. Lolu hlobo lesethembiso lususe omkhulu umsindo ezinkundleni zokuxhumana, nokubikwa ukuthi lo muntu uphikelelile wagcizelela ukuthi impela yena uzonikela ngesamagundane. Wazi wathi akuthandayo ngesamagundane ukuthi siyalasta, phecelezi siyahlala. Uthi-ke bengaqhubeka nje basisebenzise nasemva komshado uma kukhona izimo ezibadingayo ukuthi-ke basebenzise sona esamagundane. Wathi kakhulukazi emshadweni ziyaba khona izimo ezidinga-ke sona esamagundane. Kanti-ke uqhubekile wathi into ayithanda ngesamagundane ukuthi asidingi ukuthi uzobe umuntu okwazi ukudansa noma umuntu okwazi ukubamba. Wathi-ke ungasishaya noma yinini noma kuthiwa ungubani. Wathi-ke into ayithanda ngaso ukuthi asibhimbeki. Ngisho kuthiwa umuntu okwazi ukubhimba kanjani, ngeke ukwazi ukusibhimba esamagundane. Kanti khona manjalo abantu besanikela ngakho konke abanakho. Abanye abakwazi ukucula bethi bona bazocula, abamahlaya bethi bazoshaya amahlaya, bazoqhulula wona-ke amahlaya. Kube khona-ke nalowo othe yena akanani nokuthi-ke futhi sekunikelwe ngakho konke. Wathi yena naye uyafisa ukuthi kube khona akwenzayo. Wathi-ke nje ucela ukuthi abe yilowo ozomisa umshado. Kanti-ke lowo bathi abamudle bamfele ezinkundleni zokuxhumana. Hhayi-ke siyabonga-ke mbukeli, nathi-ke sesiphuma kanje.